Hey, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makopelindana, another day, another banger, another hot one. Hey, angazi uma ngisegoli noma ngiphakathi nalo noma ngisekasi, kodwa igoli ngiyalibona. Ngapha kwami ngala ukufika la. Ngapha kwami ngibona ngathi kusakasinyana ngapha ngibona Izensizwa. Ngiphakathi kwembeleke nomhlanje. Ngizizwa ngiphakathi ngibona bafethu igama lami uVusana aka Mavuthela abanye bambiza ngo Dr. V kanti ke hayi angihambi ngade nalazi udaba bafethu ngiphethe nangu ubafu. Hey, sanithumela lapho sinibingelele sinamukele kwiDiaza Brothers. Ngodokotela bothando. Sesibuyileke nesinye istory Isigameko. Hey, Sendaweni yesigameko. sendaweni yesigameko. Bafethu siyabonga kakhulu for i-support. Siyabonga mfowethu ama-subscribers siyabona yakhuphuka. Ningapheli amandla. Ningapheli amandla, qhubekani subscribe, qhubekani ni like, niqhubeke futhi ni comment noma amanye ama comment ababhlungu kodwa ke phela sizothi i-feedback yenu ibalekile at the end of the day and sithatha sifake enhlizweni sibone ukuthi singalungisa phi ikuphi mhlawumbe lapho la singaphesha khona yabona bafu. Yeah, kunjani phela. No bafethu nalazi udaba lana ke sibiziwe sihamba nabo oThekeni but location la size khona sizobheka khona ubafu ukuthi ngempela lento ayenzayo uyimisele ngani because badidekile manje labo sizi usilomunye nami bengazi ukuthi umuntu wami nalo munye usinaye bazi ukuthi umuntu wakhe ayi thina ke sizwe ngaye kumfowethu ukuthi yena wazi ukuthini kwenzakalani mfowethu awusithatha usibeke emkhukhwini bafowethu njengoba ke namanje siphinde sibonga siconcozo ukuthi hayi usupport nothando siyalibona lesikhombisa lona nathi ke ake sinezele nawo umsebenzi omuhle la semahashasheni umsebenzi kaJehova sawuzalelwa Sawunikwa uNkulunkulu wazala ufumbethe lo msebenzi yiwo awukho yiwona hayi no bose sibami ngicela nisondele nichaze ukuthi kwentakalani singasiza ngozani nje ningasabi nobabili sizwe ukuthi umjido uyimisele ngani ngoba ngiyabona ukuthi ningama potentials sanibona njani right ngadlula nje udlulise ubona mase kuyothathwa indebe ebholeni odlula bekhawule kanje right hayi ngamkena lapha le ndawo ubopholo sebeyizinkwa nazi nabahle bosisibami Siyabonga. Hayi cha shothi lo muntu enimbangayo uyakwazi ukukhetha. Ya andubhalansisile yelo bone kuthiwa yini idark bani? Dark beauty. Singakakhulumi nje okuningi. Ungasho nje ukuthi lo mjida wenu umjida wakho cha yena uyakwazi ukukhetha mabuka usisi noma mhlawumbe hayi ngazi ukuthi uwile la. Hayi ukhethile yena nje ngoba phela ngeke ngimncome vele ugeli wayemele ngimncome my sister wena ungathini ungathi umjida lezi ngaye la umjida wakho ngoba nje sebhanqena nangu yellow bone ungasho ukuthi ukhethile noma idownfall ngoba nginamona kona uzamile sho uzamile ne uzamile hayi okay shothi ungasibamba isithembu bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele nalokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngale ndaba igama lami mina ngoVusi ngibuya kwiDiaza Brothers uMusa no buya kwiDiaza Brothers igama ubani sisi nguElihle igama elihle mase kuphelele lithini ngoba angeke kuthiwa nje elihle nje kanjalo liphelela lapho hawo akusasho ukuthi elihle iyellow elihle Nkosi elihle banibane hawo okay no akunankinga igama ubani sisi asiphe hawo sipha amandla hawo Nkosi yami ukunqoba lempi ezengayo manje ubani igama likaBafu ezengayo la amanqoba igama laBafu Manqoba Manqoba hlala khona la yikho la yikho la nivakashela khona Manqoba ikhona around lana okay wasathi namahloni manje kusho ukuthi Manqoba hlala la hayi kulungile akunankinga indoda nendoda iphilisa inqumo zayo so tshelani mina ke bafethu uManqoba wahlangana naye kanjani and yini lo wayethanda ngaye and how long nindawonye uManqoba ngahlangana naye komunye umshado nje awu okay yeah ngiyayazi vele lo feeling asemshadweni la usibona ngathi uzoshada yabona umajine ngicela uyithola swapsuqomile ngomthola lapho yini ekhazile bese ngaye emshadweni wayegqoke kahle mhlawumbe noma wayegqoke kahle nangendlela akhuluma nami ngayo nje meqala ukukhuluma nami ya wena wawungajona ngaso sikhathi kulo mshado benginaye hayi bekumahliphi
Oh, ile nto ukuthi umuntu mayekushela bese uthi hayi ukhona but it's complicated. Yebo. Okay. Kanti awazi ungena kwenye Yo, inkinga kanti ngiyayifaka. manje una how long nindawonya? Iminyaka ewu-3 manje. Nina 3 Yeah, years. 3 years. Okay. Ngiyakuzwa. Yeah. My sister, Yebo. ubhuti lona niyahlangana kuphi yini oyithanda ngaye and then how long nindawonya? Ubhuti sasikamayimayi. Oh madoda. So into yangichaza ngangi-ording yami. Okay. So mase ngithi ngiyabhadala sengitshela ukuthi kunobhuti sengibhadala. Uzela. So mase keza kimi lo bangibonisa lo bhuti ukuthi nangiya lapha. Mangihamba ngiyohlala phansi sengichazekile vele already. Yeah, Awu, so, sengibhadalelwe. yes, Mase keza kimi akakhuluma ngakhuluma sengithathekile vele. I think it's not 3 months sindawonye. 3 months. Oh into yamanje. Yeah. So uma nikhuluma ke lapho okay manihlangana komayimayi kubhadalile waba happy naye. Ngaqhubeka nakhuluma the following day nani awumbuze ukuthi hawu manje wena girlfriend awunayo ni impilo yakho kwenzakalani ini manixoxa nje. Awubheba kanamuntu ngazi lokho. Wakuthetha kanamuntu. So nawe kukho la kwasola khona ukuthi hayi cha ngathi unamanga mase kanamuntu akwazi usola. Ngeke ngasola cause kunokuthi ifone ring. Ayizibe mangibuza ukuthi kahle kahle balo fonayo. Athi ku ex yakhe beka jola nayo manje ibusy iyamlandelela. Yamlandelela. Yes. Okay. Wena my sister ubafo kulo 3 years akwazi usola ukuthi ayi ngathi usuneyidayela ke manje kukhona la umuntu osekhlikisayo umnye eceleni noma mhlawumbe nje yonke into ibe right smooth. No, before beku right. Yeah, before beku right. Ngiqala ukubona nje emalangeni kulenyanga le enhleki. Ukuthi hayi. And ngibona efonini yakhe. Oh okay. Yeah, ngabona efonini yakhe. So wambuza nini ubafo masubambile ukuthi hawu and then manje wambuzile Ngambuza mara waphika. waphika. So wasuthinta usisi. Ngathinta ugeli ke ngamfonela ngambuza ukuthi uyamazi uManqoba nami. Wangibuza ukuthi why ngimbuza uyamazi uManqoba. Ngathi mina ingoba konke engisola efonini yakhe. Yes. Wangitshela ke ugeli ukuthi ya uyajola noManqoba umuntu wakhe. Ma ekuse uthola lama calls from kusisi uyambuza noManqoba ukuthi awu Manqoba ngase ngithola ama calls manje eintombini zakhe ezinye kwenzakalani because ngazi ukuthi mina awunawo umuntu wena Ngimbuzile wasengitshela ukuthi yona le ex yakhe le imani le ethi yamhlupha le manje mangibuza ukuthi inamba ke usekayithathe ephusisi uthi akazi ukuthi uyithole kuphi kanjani maybe u check ifone yakhe or something. Shutho nempilweni kaManqoba maye enosisi uyi ex Yebo. ehlupha Shothi ngiyamhlupha kugeli. nina 3 years lapho nini Cabanga. Mawucabanga ikhona into engadala uManqoba ukuthi enze zonke ephume yochisa ngaphandle mhlawumbe ongathi wena mhlawumbe ile nxabene saba nayo or ile into engayenza noma Hayi angicabanga ngoba nje mina ngihlale ngijabulile nangaye. Ngihlale ngihappy nje manginaye. Angikhumbuli lokhu sixabana mhlawumbe ukuthi yabo well angaba nomunye umuntu. No. okay no anginankinga bafu khona ufuna ukudlulisa Hayi lutho bafu. okay Kufunakala uManqoba. sithinta uManqoba so uManqoba sizomfonela manje uba no plan ukuthi uzombona Imina. wena Yeah. okay so emunye umbuzo enginawo ugcina ukuthi engqondweni yakho njengamanje or the same uphuma endlini ugeza Nkosi yami uphuma endlini ugeza yini ebisekhanda lakho ukuthi masifika la mahlukana la uManqoba uzomdampa eqhubeke nosisi or ufuna uManqoba aye kusisi nilungisa izinto zeni because nisana 3 months vele niqalile ithini bithini into yakho Kahle kahle impendulo izoba kuyo uManqoba ukuthi yena ufunani ukuthi yena ufunani. okay so nawe usho njalo Yeah ukuthi yena ufuna abani phakathi kwami naye ugeli. mayese unifuna nobabili Yo hayi ke kuyoliwa ke lapho. Mara vele indoda iyashare mos. Hayi ngeke phela. siyabonga. Hayi. Nginankinga mina. Mayithi ufuna isithemba ungayibona nkinga and ngizweni umnqoba nosisi ukuthi hayi cha uManqoba ukhethe kahle Hayi anginankinga sho. wena unenkinga Nje mina ngamane ngimiyeke. shothi unethuba lokuthatha uManqoba kodwa sazi uManqoba uzofuna abani yena cela simfonele bafu Baby unjani? Ngiyaphila kunjani?
Ngiyaphila, sengikhona la ngaphandle. Ungeza yini ungihlangabeza? Okay, ngiyava manje. Okay. Hawu. Ngiyahleka. Hayi ngiyamangala. Ngiyamangala manje. Manje. Ngonyaka manqoba nje tshela kuyoyazi umkhukhu kabuhlungu ngapi manje kokhala ugudugudu emkhukhu. Soshintsha nevoice. Ukhuluma kanje vele. Uthi ngiyeza manje. Ukhuluma kanje. Hayi mejo la kusho ukhuluma kanje ngingakhuluma nje. Akukhuluma. Lela tsipha kanje. Usejwayele phela kuba ngathi senenda 3 years na 3 months. Sasekusha lapha kusathiwa. Samsocasha mina nawe. Ukuze manqobe engasitholi la. Yeah. Ne? Shanga surprise. Futhi ufika nje uthi yena Dabula ngempama. asana nami la mama. Manqobe uzosifica umcaha uyamcashela nawe manje. Uzosole phela ukwenze njani? No akunankinga my sister ngicela nje ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe wena uyimesela ngempela ukuthi umanqoba mengathi unithanda nobabili mhlawumbe kwenze ukugela gcina shisha umqondo ukuthi hayi isithembu uzosivuma vele. Mina nginankinga nesithembu because vele wonke lamadoda asibhanga. Mangithi ngiyashiya ngizoshiya ngephi? So kungcono vele ubhanqe wazi ukuthi ubhanqiwe ngisibani At bani. least because vele noma ngathi ngiyahamba nala ngizoya khona ngizofica. So the same thing. Yes, maybe kuwesi. Yebo. Okay. Yeah, I know. Uyamthanda ne? Ngithathekile shem. Sasekile. Uyilento engiyifunayo. Okay. Ay ngiyakuzwa. Lo wasekuqaleni wawunayo wabanga yona lento oyifunayo. But then ke ngaphandle kwasikho indaba sewasekuqaleni. Awucabangi bese ukuthi nje ukufihle okay uzakhihlela konje ukutshelile ukuthi i-ex yakhe hleze ifona but ukwenza isilima ngalokho waye ngakutshela ngento eziqiniso straight ukuthi I know akusi ex yami umuntu enginaye lo umunye kanje Inkinga iqala lapho kumuntu mase kaqamba manga mara ngiya-understand. You understand? Cha maybe besazongitshela angazi. I know ake sizwe yini uzothini mayifika la ngicela mhlawumbe nguyelo oqhamuka lapha ulamba kanjani wethu grand Hayi, manje somba labantu beindaba. yini bona sikulanda ngecamera uzaliwe kude hayi no akho lutho mfethu igama lapho nje ukuyibika mfethu ngasho ukuthi kwenzakalani imali yakho igadi imali ingaphumi lapho mfethu izophephuka kunomoya la Yebo. Hayi. Hawu into danger ufuna ukubambela umama ufuna ukubambela imali bafo into eyenzakalayo igama lami ngovusi ngibuya kwi-Duyaza Brothers sihambe senza ama-vlog just about abantu abathandanayo ukhombisa abantu nje emakhaya ukuthi uthando lusekhona akukhathalekile ukuthi kwenzakalani in yabo so as long umama umthemba nje asikisi ukuthi akutshela ngendaba yecamera ukuthi icamera in but Kanti bekayazi vele indaba. yeah kune surprise akuphathele yona kune surprise kunento ongakayiboni usazoyibona Bekuyazi ngathanda ama surprise. Okay, no mfethu ayasikisi kanjalo uyaxolisa nami ngimxolisela umama so into eyenzakalayo mfethu umama la uyasichazela ukuthi nina 3 months ndawonye ishandiseni sayintsha and happy the way nahlangana ngakhona yabo wambhadalela in lapha emayimayi so nje happy kakhulu so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe because uyazi ukuthi lesikhathi esiphila kuso amajita yabo ayenza into eziningi so ufuna ukwazi ukuthi ngabe ngempela mhlawumbe unayini ndawonye awudlalini ngaye yabona ngeke ayisole ngokwembesikhathi sakhe kuwena hayi baby nje usangiphethe kahle kwamanje. Ngakubona kubi ngayo. yeah Ngimisele futhi. yes Sina 3 months njengoba vele ashilo. Konke kuhamba kahle bafa akukho nje ukubi. no mfethu nami ngicela nje libambe kanjalo but nginombuzo nje kodwa mathi ubhebe umfica ukuthi uya unomuntu bengakutshelanga uthethe unomuntu mhlawumbe nje bekukhohlisa kutshela ukuthi hayi umuntu ongihluphayo uyangishela Ayaphela ba. kuyaphela Yaphela ba. Ayikho indoda engamela umfazi ochitayo, ojolayo, uyabona lento le. but mawuthi ubamba wena Aneza ngibami phela mina ngiziyenza lezo zinto. Umuntu straight nawe uyangibona nje bafo. hayi laba ngisho siyazenza bengibuza nje kabi yami no akunankinga mfethu ukuthi ngoba singamoshela isikhathi sinike surprise yakho and then siqhubeke nosuku and then siqhubeke nosuku lweni ne Nkosi yami. yeah awu akhalanga manje ngicela uvala amehlo mama socela ukuvala amehlo bese sokunika surprise wakhala kangaka ngicela umvale mama awusafuna ukumbamba manje ko bafo ubafo Baby kenzakala na ungitshela. uyamthemba Sasibona baby. Into enhle kodwa. Hle kakhulu. awumthembeni Angazi Shuthi akangithembi yazi noma akazithembi yena. ile nto bo uthi uzongithengela yona.
Oh. So bala nje kawu-3 bese ke uzothi the 10. Surprise kanye kanye. 3 2 1. Tada! Yabona-ke manje izinto zenzayo. Yini? Uyabo izinto zenzayo. Ngenzeni manje? Faka. Sengenzeni? Hello mama. Hayibo. Right. Right. Hayi nami ngiyaphila. Ubani umama? Uma wakho? Hayi umuntu wami lo kahle kahle. Ah? Masasikhuluma amaqiniso umuntu wami. Userious gabi. Wena uthawuna umuntu musi? Mina ngimahuphi right vele. Hayi mana la ufuna ukuba khona ngithi mfethu zele wena la mana ngisho la uza ngapha yeah mango Ayi. Upinki lona. Oh umuntu semncane kakhulu empilweni. Hayi nokuthi ukuncenga sesiphushile. Kodwa wamchaza bethu uchaze nje kabanzi ukuthi mhlawumbe umama umazi kanjani ubani because ngiyabona ukuthi ukhombisa ukudideka kanti mawufika la bungasomuntu ubudidekile bungumuntu nje. Hey bafu. Into yenzakala lana Elihle. Umuntu obaluleke kakhulu empilweni yami. Sesincingisane kakhulu mina naye. Okay, now ushilo ukuthi nina 3 years. Yeah, sina 3 years vele. Umanje nje ngizimisele nje kuyovela kubo. Yeah. And then usisi kwenzakalani naye? Because la kade uchaza yonke into impela ukuthi wona awuzenzi izinto awujoli awenze in. Ayi njengamadoda yabona sihamba le ndawo lezi hlangana notshwala nani. Eish. Kwakubheda phakathi kwami noElihle. Weekend yakhona. Sahamba sawushaya indawo nabangani. Ahlangana Nosisi Mayimay. Asihlangana nosise Mayimay. Kwayenzakala lokho kuyenzakalayo. Sina 3 months manje niyenza. So ku Elihle asinayo ne 3 months 2 weeks. oh Ngamanga kahle kahle. okay. Siswami angazi noma mhlawumbe yezwela ukuthi umanqobo uthini. Ngiyamuzwa. Uyakuphika uthi nina 2 weeks hayi lo 3 months oshilo uthi kwakwenzeke babexabene and then wahlangana nawe sokuthi kahle kahle wena lento obuyicabanga sonke lesikhathi ngaye ubafu ubucabanga into engekho. Shuthi kahle kahle besihlala mina nawe. Noma ubuchitha isizungu ngami. Eish. Kahle kahle mina nawe lesihlala sidlana. Sidlalela nje. Konto bene semenzisa. Yabona manje bafu uzongixabanisa nomuntu wami. Okay hayi mhlawumbe ungayibuzela sisi lapho. uthe uba ikhondom bebesebenza yini so ucela ukuthi uphinde lo mbuzo kodwa ubuze wena ubuza mina Ikhondomu benifaka benisebenzisa. Hey. But Not really. Not really. Hayi phela ngifuna ngizokhuluma iqiniso Yo. phambi kwakho. Yo. Ufuna gule mina kahle kahle wena uhamba uyajola la ngaphandle. Awufaki nekhondomu. La. Awungicabangeli mina. Futhi bokuyiphutha nje. Ngithi nawe yazi sike sinokudlula ekhathini enzima. Njengoba manje sekuzoqala futhi sibhekane nomzima futhi. Inxa yani womuntu nje ongazazi ukuthi ufunani. Kuyiphutha kahle. ubani umuntu ongazazi ukuthi ufunani okay uyo ongazazi ukuthi ufunani sithi bafu uyo ongazazi ukuthi ufunani noma wena Uyo ongazazi ukuthi ufunani. how okay siswami wayo la umthetho wayo la. Ushelwe umuntu. Umtshela ukuthi ubani okufonelile ubani okutshela ukuthi wena uthandana nendoda yakhe ini kanjani mhlawumbe angazi khona ezo understand ubafu ukuthi wayo la. The reason ngila ngafonela usisi. Hello. Ngitshela engibuza ukuthi ngiyini noma Nqoba. Ngase ngiyamchazela istory ukuthi kanjani. Ndingangathola efonini manje phone usisi. One way. Mangimbuza uManqoba ukuthi ubani wathi kimi ex yakhe. Embangela isicefe emlandelayo. Ngiyathuka namhlanje ukuthi mina ngisazazi ukuthi ngifunani. Because uManqoba bekangithembisa umshado mos. Shuthi imislima. Hayi bafu yazi ukuthi ngakhona ukuthi ngihambe mhlambe.
Ngizoyikhulumela mina nobaby wami mase sibonana. Qeda indaba zakho. Baby wena uhlanganisile baby wakhe la in. Ngicela ukhulume nawe because yamuzwa ukuthi uba futhini yamuzwa usisuthini uphumile wayofeba. Benixabene bekwenzakalani uphumile wayofeba kodwa nangu umuntu afeba naye bana 3 months and wena bekuthiwa uyi ex ebanga isicefe. Shuthi mina nawe 2 minutes nje sixabene wena uyahamba uyafeba ngaphandle. Ngoba mina nawe sijoyelanga phela ukuthi sixabane. Cha baby uyazi nawe ngisumuntu ofebayo. Njengoba uwazi nawe ukuthi ngike ngagulanyana ukubambeka kwami ngahamba ngaka umuntu. Umuntu wathi kumele ngivuse umuzi kamkhulu. Ngoba umkhulu yazi wakumuntu vele wahamba ngaqedanga into zakhe. So manje kumele ngithole ngibe nabafazi ababili. Ngakutshela nawe ukuthi ngizalule esithembweni nawe kungenzeka ukuthi kube nesithembu. Mara ngasho ngathi angifuni isithembu mina. Ngamane ngiphume uyakhumbula ukungitshela kanjani? Manje baby kwakumele mina ngigule ngifeke ngenxa ukuthi wena usifuna Why isithembu. wena ungahambanga nami ngizwe leyo nto leyo? Warifu namanga. Why ungahambanga nami uye enyangeni yakho? Baby awukholelwa kulezo zinto baby awuthandi lezi zinto zezinyanga uhlala ungitshela kahle. Bese ngicela akuzuphazamise. Okay wayenyangeni wawugula kwathiwa in. So lento eqeda ukisho ukuthi usisi unamanga mayithi 3 months unansandele 2 weeks in. But manje wena futhi usuthi ubufuna uplana isithembu. So why kanti lokhu upho umhetha njengamanje yabo sisi uyakhala ngithi njengamanje. Kodwa futhi wena uyishintsha yonke lento manje uthi hayi ubuplana isithembu okuchaza ukuthi uyamthanda. Kodwa 5 minutes ago kade uthi hayi unamanga in wara. Kahle bafo ngiyabathanda bobabili. Ukufana futhi. Yini ethanda ngosisi? Ey. Yanakekelana msisi. Kulo 2 weeks noma 3 months uthandanile. Ikona ku. Iqinisa 3 months bafo. Okay. Nami phela ngisengizama ukuzivikela kodwa manje ngiyabona vele inkinga zodwa lezi. So wena uyivikela yena umvikela bothi uyakhala. Uyivikela wena awunandaba kodwa wena wamsukela womkhokhela inyama ke mayimaye ngakucelile. Hey bafo nami phela ngangibhekane neinkinga. And futhi ngangithi into yophela nje ngalowo busuku. Manje uyabona ihlobo bethu masiloko sibonana siphuma senzana. Nami sengibambekile kancane kodwa hayi kakhulu kancane. Okay yini ungayisho nje kuye uqonisa njengoba ekhala nje kanje manje ngathi wena uplan uba nesithembu uyisho naye khona lo phambi kwakhe yini ungayisho nje njengoba ekhala kanje. Ngizoqala ukuyisho kuwe. Baby. Hi baby. Ukuvizwa baby ya baby. Sizoyilungisa yonke le nto le. Ngizozama ukuthi sihlaleni phansi soba yi3 sebangekho abafowethu noba Simba la wakhuluma utoti lo okhulumayo. Wangijwayeli mina masimba ngitshela. Ucabanga ukuthina Ungangijwayeli nje kambi mina. Unganginyeki. Ngeke. angazi ke le mali lenayo ngilobole bani ke phakathi. Mamela kahle wena ufuna ukhethe phakathi kwami naye. No. Hayi yabafika Kumele akhethe phakathi kwami naye. Ngeke athi uhamba nathi sobabili no. Wena ufuna mina uhamba nami noma uhamba nogela. Ngeke uhambe nathi sobabili. Choose nje. Abona uyayikhalisa baby uhamba nawe baby ngoba ngakhala kumgazi akayikhalisa intayela zakho vele. Ubani wasukela omunye phakathi kwakho naye? Ubani washela omunye? Cha yimi ngamshela wayengibuka kakhulu wayengibuka kamanje Why uthi ngoba ekhalwe ekhalisa akakhali lo negazi ekubeni kuwena wamsukela because wamsukela ezihlalele eyidlela inyama uhamba uyokhokhela inyama uqede lapho wayenza njani wam-approach right wamshela angithi wathini wathi uyamthanda akusho ngalokho ngishilo. so manje why mfethu mawuse ula wena ufuleke uphedlisha izinto zakho uthi because manje my sister usengathi isilima manje ngathi akaphile ekhanda ngenxa yami. Ngitshela ukuthi wawudlala. Ngitshela ukuthi wawudlala. No my sister ayikho lento uthi wayidlala. Nami ngivumelana no baby vele njengoba ngisho bafuna ngangijwayele So isithemba sisafunakala ngokuthi ke cha siyafuneka sona vele serious umkhulu uyasidinga. alright So Yikho vele into zami ibheda kanje bheka kuma manje ngiseyinkinge enjani. yeah Ufunakala yena lo mfazi lomncane. hawu uthini yena lo uthi wena futhi hayi hey uba futhi Sesoyikhuluma nomama ukuthi uright yena lona osizohamba naye siyofuna oright. Oza ngithi uyasho ukuthi mama uright yena kumele linde wena uwe kahle wena uthi yena akalinde wena uhambe udiscussa nentombi yakho kwa 3 years. Yamela khethe lo yimi kahle kahle. Kanti unegolide yini lo bhuti?
Kumele akhethelwe yini umuntu. Exactly. Yini le ngakanayo? Nale pipe elincane elingakwazi ngisho ukusebenza. Yokoze nawe. Hayibo. Hayi mhlambe kuwe hayi. Yabona-ke Mina ngi-right ngaye. ipipe elincane lelo usukele le walizela la manje yilo lona le pipe elincane Bengithi ngizokuzama mos. Bengithi ngizokuzama. Hayibo. mina nawe sizohlala phansi sikhulume kahle le ndaba Ngubani no paper lo? No, sengenzela ukuthi baba uyi-one uyi-1 ne. Okay. No, ngenzela ukuthi ngesingalokhu sikhuluma into ende engapheli yabo. Ukhethelwa yimi omunye umuntu ozongilama hayi nanoma ubani. ngiyabonga baby Yeah. ngiyabonga baby Sesami angitshela ngoba ukhuluma kangaka nje yabo ngiyakuzwa ukuthi uthini. But manje umbuzo wami ukuthi so wena umuntu wesimame usuka la usuka khona wazoxhashazwa indoda suthi nayo isikhathi eside naxabana nje for 2 minutes yasiphuma ngaphandle yofuna omunye umuntu. Usazokhona ukumthemba lo no muntu. bafuna ungathi sixabane 2 minutes awazi ukuthi sixabane kangakanani Because manje okusho ukuthi yazi into engibukayo kubafo yini into engibukayo kubafo ukuthi shuthi ngaso sonke isikhathi manixabana uzohamba ufuna omunye umuntu ngaphandle uyangibamba indoda enjani ethi mayinenkinga emzini wayo iphume ngaphandle Yokwenza abanye abasifazane idlima. Surprise nalo sisi ukuthi uzabe proud ukuthi kuchoose wena. Umuntu omphikayo because bemphika musi. Ethi yena umlandelelayo. yabo so wena we obsessed Bemthanda bezosho phela ukuthi umuntu wakhe. Cha maybe ungipheke ngoba benovalo mhlamba. Ufalolwani. Kodwa egcineni ufuna mina and ukhethe mina egcineni finally. wakho baby Yeah. 3 years yonke sibambene naye kufike nje umuntu Azongena phakathi kwethu 3 minutes. ubani ongene phansi kwenu unanga ugeke. ubani umfakile nani futhi Ufakwe uye kodwa Nani phela futhi. uye nje Ubani thina, ungenile that is naye. why Yena uye. becabanga ukuthi khona indoda nje engahlali ngabi namuntu. Ayikho indoda. Sis, Ehene. Wamqoma ngelanga kaMayemayi. sure Yebo. Banikana amanamba kaMayemayi. wena sisi uproud Konke kaMayemayi wena mawubuka le ndoda yakho ucela uyibuke na uyibukisise baby uyibhekisise ne ubuke lento le aqeda ukuyenza manje ne umbheke ukuthi ubuke futhi nalento ade ezisho manje because ukhuluma into eziningi ezibheke eceleni Eziningi, yeah, nazi ezingamanga futhi yes qale wamphika ukuthi bathandane for 3 months wathi 2 weeks uqala lokho Waphinde wavuka. waphinde wabuyela futhi ku3 months. waphinde wabuyela ku 3 months waphinde wathini futhi wathi kufunakala ini isithembu angithi right ubani isilima la sisi mawucabanga wena ngokubona kwakho between yena naye ubani isilima Ngicabanga ukuthi mina. wena Yeah. so wena uzofuna ukuqhubeka nomuntu obonayo ukuthi ukwenza isilima because it's clear sometimes yazi uNkulunkulu mfethu ukukhombisa ezinye izinto ukuthi mfo into ikanje ebese wena udecide ukuthi hayi ngiyayiziba ngiya-understand uma umthanda umuntu kuyenzeka ukuthi ubona ama-red flag kumuntu but because uyamthanda bese uzama ukwenzani ukwaziba sometimes lawo ma-red flag iwona kutshelayo ukuthi lalela phuma la uyabo uzoba nenkinga obvious ubafu uyakhombisa ukuthi yes uyindoda ngiphiki indoda impela emadodeni but ushawe iqiniso uyamhlula uyangibamba because kwakumele ethi mayebuya kulo muntu lwakaya kuye ebese eyabuya kuhlalisa phansi ekutshela ukuthi yazi baby ngibuya kumuntu kanje bengithi ngiyocheck into zami wathi lo muntu kumele ngivuse umuzi kamkhulu so indoda enjani ukuthi evele ingakutshela into kanjani information ebaluleke kangaka senithandane for 3 years umbuzo wami loyo kuba futhi kanje uyenza kanjani into kanjani right mo umbuzo ukuthi why ungahambanga nami uthi wena ubelievele kulezi zinto okay sharp fine if ubelievele lezi zinto lezi and then why ke yena ke Meka fika ngangitshelanga. engakutshelanga ukuthi because leyo nto lena ngithi into ayitshelwe omunye umuntu Yes. hayi ukuthi into akayiphuphile mhlawumbe utsheliwe nayo Yeah. but akakutshelanga Khana wakufihlela ikhipha amanga. khana ekhipha ma Yeah. and asazi noma lento akayisho iyiqiniso na Ukhipha kuningi ku. yeah awikho wena sisi umisele ngempilo yakho ufuna kwenzekeleni ngiyakho impilo because senithandane for 3 years Yo. and nikhulile manje mbadala baby please ngiyayibuzela because angisho ukuthi akusiyo umtshito right but okungenzeka ukuthi mhlawumbe akekho right for wena yabo okungenzeka and futhi kungenzeka ukuthi mhlawumbe right for wena ucabangani as umuntu wesimame or wena ubunga mathi usisi wakho mhlawumbe ubeka situation ekanje ubungam-advise ukuthi enze njani Yo. Bengathi phela miyeke. amyeke wena uthini Hey. uyangiyeka after yonke into wena ngokwakho Cha yena ungiphethe kahle ngifuna uqamba amanga. okay
Kodwa for lento yanamhlanje ayingisazocabanga No kahle. namhlanje into ya 3 months mama. Kade yenzeka lento. Into eyenzeke namhlanje. Namhlanje utholile wathola nokuthi ekwazi ukukhuluma nosesebekhona. For lento engiyithole namhlanje. Kade yenzeka for 3 months. Yeah, for all along ngangifihlela ngingaboni mina ngicina ngiyibambela. Baby bengakufihleli. Bekuhlonipha. Ngafonela usisi kwawuyena ongitshela everything. Bekuhlonipha mama. Warifu mina ngivula ngifoni yakho angibambanga yonke lento le. Bekuhlonipha. Bengiyobona Bengimele sona isikhathi esi right ukuthi ngihlale nani noba yi2 pounds. Ngichazele kahle kwenzakalani. Ngibhlungu nje ukuthi saka seniyenzile ngendlela yini. Kwanawo naqinisa ukuthi kwenzakala izinto eziso ungangitsheli nokungitshela. Iziphi izinto? Uthi sekafika nani bafo phela seniyafika nje la. Wena unalo iqiniso ngoba umtshelanga ukuthi Kuyafana buzo. ufuna umunye umfazi. Bengilinda isikhathi esi right bafo. Benginengiqhamuke Nini? Isiphi isikhathi sakho? Yep. But the time waiting for no man. ubuhle naye. Isincengile naye ngithi. Besina 3 months. Bengithi at least ukushaye bom 6 months urunyaka. Ngibona ukuthi okay. She's worth it. Manje ngicabanga ukuthi bengibambe sonke leso sikhathi ukufika kunyaka. Awuhlulekile 3 months uhlulekile. Kahle kahle ngicabangeli wena. Awungicabangeli wena. Kade ngikhuza Mamelake. ukala nokuphenyana nefone yakho. Mamelake. Okwami nawe kuphelile namhlanje manje la. Phuma kimi qhubeke nentombi yakho. Hawu. Phuma nje kimi Baby. qhubeke nentombi. Futhi Mamela. ngifuna ukukhuluma. Ungavumeli nje abantu esingabazi basixabanise. Abantu abangasazi basixabanise. Sisi utheni wena? Ayasala nomuntu wakhe. Shilo vele uthi akasangifuni. So ngihembi. Uzolanda la mali impahla wayishiya lapha kwami. Impahla bezendlela. Xabanisa indini. Usishise. Hawu. Inkabi yami Ubani umxabanisi? sesingazeli kuzokumoshela. Bafethu ngimoshele. Unabuka ngathi kade wayimoshela wena. Ngimoshele. Moshela ne. Futhi uwe no. Hawu kahle wena yini manje inkinga yakho? Wenzani? No bafika kuyabhedwa umjituza nalabantu laba. Manje ngibambela. Kwanawe futhi. Manje ngibambelana. Yini manje? Wajabula mase Yabo sile dust la. Yabo ugcwele dust la. Okay ngiyaxolisa bafethu angiki Kodwa kodwa mina ngikubuza ukuthi wena ungakujabulela ukuthi ngoba umbamba nje nami ngikubamba ngendlela lo mbambe ngayo. Ngiyayibuzela. ngiyaxolisa bafethu ngithuthi Awuphendula umbuzo wami. Angisho ngixolisa mina. Ngithi mina wena ungakujabulela lokho okwenze kuye kwenziwe kuwe manje. athi ngiphinde futhi. Hawu. Phinde phela. No bafethu asili bafethu seningimoshele ningimoshele it's enough. Ngifuna ukuyenzani? Ngifuna ukuqeda ngami ke manje ke. No, kulungile bafu bese sambeni. Hayi no akunankinga Sambeni. Akulungile mfowethu. So kulungile kwethu. Unaka indaba zakho. Ngizamile umuntu ke yabona sengisele kanje. Bese kuzamela umuntu. Ukhoyi mala mase kuzamela umuntu uzokhona ukuthi umphathe grand because la besingazange zokumoshela. But lento ubuyenzile. Yes, iplan yakho sayibona ukuthi ayubufuna isithembu okay wahamba waya bakutshela ukuthi kumele ube nesithembu. No. That uhlule indlela yokuyenza. Mathita bokumele ningilande njengabafowethu. Nihlale nami. Asinayo number yakho sikwazi hlala lapha ibona ke basilandile. Basiletha la. Kwathi uma nqobe yafema. But wona amanqoba abanyabona ukuthi sikufunele intombi ufuna enye. Thina intombi singufuna ezoyithola enye. But uzokhona yini ukwenza into right. Ngizokhona ukwenza into right. Kodwa nje kumele bazi abantu engizozwana nabo ukuthi ngifuna nje umuntu ozoba sesithembini. Awukucele la kule camera Yeah. okwatshela ukuthi ufunani. Sanibonani umhlaba wonke eMzansi. Cela nje intombi ezi2 noba ngaba ama twins bazo understand nje ukuthi usisi nosisi Bathandana nomanqoba. bathandana nami. Omunye kuzoba umfazi wami, omunye ngimthathela umkhulu. Kodwa abafazi bami Okay. bobabili ngizobanakekela nemali khona. Bangasabi. Okay. Hayi bafethu. Kulungile mfowethu siyabona. Hayi bafethu. Ungabuyele muva sithemba ukuthi Uzobuya nabo kungawazi. uma Bafa ngaphinde nibuye naye. Okay, kulungile. okay I know akulungise yezwa. Shuza ngikhona emayimini la. Hayi bafethu nje mzule ngumanqoba lapho bosisi. Mokuthi mhlawumbe uyafisa ukuthi uthanda. Ngitholele nangu manqoba. Uthi oyedwa uzoba kwamkhulu, oyedwa wakhe. Kodwa ke Abale comment leyo sizama ukuhlanganisa nomanqoba ukuthi mhlawumbe umanqoba itype yakho. Then mokuthi umanqoba ile ndodo oyifunayo empilweni yakho. Akunankinga shaya comment or usibhayile i-email sizokuhlanganisa nomanqoba. yebo, injalo nje.
Otherwise bafethu sibonga uthando, sibonga ubumbano, sibonga kule khona isponsor khona everything ngokubukela ishow yethu, ngokulike, ngokucomment. Ngaphandle kwenu asilutho. Nani ngaphandle kwethu ayimbothi ngabe niyabhoreka phela. Ayikabe niyabhoreka. Hayi ngoba bhoreka. Ngabe niyabhoreka. Abekho abanye odokotela kuhlezi kuyilapha. Yithi nje. Abekho abanye. Phela Abayibiza Bengazama. odokotela abanye ihlaba. bengazama uba odokotela. Hey. Odokotela abangenazo ipopo. Abanayo practice. Inyanga. Oh yeah. Kulungile. Take us home, man.